ikhulumela ngesikhumba sengwe, ingonyama kuphela ebifaka imbatha lengwe, kwala izinto zishintsha. Le nkulumo lena ungizwa ikhulumile i-right, kodwa ikhuluma endaweni e-wrong. Bekumele lethi iphume edlunkulu, uphume ukukhuluma edlunkulu, kuthi ukukhuluma siyacela ukuthi abantu abangamatshitshi abafake imvunulo yamatshitshi shane zakhe. Iy'nsizwa zifake imvunulo yey'nsizwa. Abantu abangasezona iy'ntombi abavumelekile ukufaka imvunulo yabantu abazintombi shane zakhe. Bese kuthi ukukhuluma ukuthi intombi ayisiphathi isikhwili. Yinto khona leyo kwasi ukukhuluma siyikhuza lento. Intombi ayisiphathi isikhwili. Intombi ayifaka ubrainwood, fanele umthetho ume. Owesilisa ufaka owesilisa, owesifazane ufaka owesifazane. Kukhulunywe idlunkulu. Hhayi ukuthi kodwa ngoba uhlanya solukhulumile bafuna lukhulumile uhlanya. Ayikho into ezoyenza. Masekhuluma uhlanya lukazwelonke ungezwa okwamthunu. Ayikho into ezoyenza. Solukhulumile uhlanya shane zakhe. Lotha ikhale ayikhalisa. Selikhulumile manje uhlanya, akazi ukuthi ngizothini kodwa uhlanya selenze njani. The madman has been spoken. Ayikho into hayi bo, nayi uyidlala indaba. Ungangithatha kanjani indoda nkulunkulu wami?